Nakancane nje ingakunaki noma ukuyona ngaphakathi. Basho ukuthi abaholi ibona sebebona ukuthi into yabo le, akuseyona into yabantu. Kwasho ukuthi sesizozibona sesihlanganisa 50 eminyaka singakaliqedi indaba yenkululeko. Ilokhu kokubangela ukuthi sithathe isinqumo ukuthi ngoba abafowethu nodadewethu abaphetheyo abaliphethe kahle izwe, asilithathe ezandleni zabo silibuyisele kuthina. Ukuze siqhubeke sikhulule izwe lethu, singabe sahamba kancane, sisheshe la kuvuma khona sigijime, sisheshe silibuyise lize kuthina.